ngoba ilokhuza mothi uyabhekisisa kahle even kwasanayo ukhuzani ilokhuza i-album yakhe ayiperform njengekalimit so ningalinge nitshela ukuthi nina mhlawumbe nixhasa ulimit uthandwa yibona wonke umfana okhona wonke umlandeli okhona la endimeni akanasayizi thanda yibona bonke abantu ingakho nje mzala ethi yena ugabe ngephimbo lakhe nangesigidi uthi ugabe iphimbo lakhe nangesigidi sakhe angizazi esinjani uyabona ngephimbo lakhe ngengoma yakhe la mfana lo akukho la ngeke ezifule khona ezengafuli khona uyabona ngoba inkinga manje la ikhona uyabona ukuthi abantu abaseduzane nokhuzana ngakho abayizididi ngalendlela leyokuthi sekunzima ukuphuca ukhuzana nje ifoni usuku nje lube lunye bembonise ngayo ukuthi akayiyeke manje ukubhala undendende lapha ku-Facebook sekunzima ngaleyo ndlela like ngempela nibona ukuthi ukhuzana engafa mangase eyifundise ukuposta mhlawumbe amaposta awu-3 ngeviki like nibona ukuthi ukhuzana sengafa ngaleyo ndlela uzo-admit esibhedlela yena uyafana nombani ukhuzana akasahlukile nama-content creators mos yena use-create content uyena usho lokuthi like usuku nosuku kumele asigcishe amaposti anako-15 usuku nosuku that is why ehlezi ngaso sonke isikhathi eyithola sekukhulunywa ngayo futhi kungakhulunywa nalezinto ey'productive-ke emsebenzini wakhe noma ey'contributor kahle emsebenzini wakhe thola ukuthi izinto nje ey'gcina seyimehlisa isithunzi because into ayenzayo usuku nosuku ufind something ngizodala apha abantu namhlanje kufanele ngithini kwahleni bafowethu bonisana ukhuzana ngendlela okuyiyona yona uzothi senebujikeleke makushiwo njalo with 22,000 ungenalutho kwayiwena awukwazi ukuvota ngaleyo mali leyo ungenalutho esandleni lutho akuyekeleni lokho okuvota bafowethu akuyekeleni angisafuni kakhulu ukukhuluma indaba zona leyo nto leyo isicacele wonke umuntu ongathandi nje ukucaciseleka ngayo othi mhlawumbe imikhanyelo ukuthi sisebenza kanjani lezi zinto kade sayikhuluma asishiye ilenga nje kanjalo What umntumazi, I'm always addicted to a single person and the rest are addicted to me. Sengibaleka nje wemzala. Sengibaleka oyedwa walabantu bobabili yasemandaba neyasemdlesheni ukhona oyedwa addicted komunye. Sengibaleka nje wemzala. Ngiyacela mzala wami ungalenzi iphutha ungalali ungangixhumanga ngale ya eceleni. Ngoba ngizothileka ngemakhaya. Ngifuna ukuthi mengithileka sengikhulumile nawe. Okay ungithinte mnewethu. Okay. Hayi kulungile ngiphile nonke ngane zakwethu umqinelo kaze lonke lo ungancini. Ifoni yakhe siyabona. Kanjani? Usheshe wayikhipha lento emnyama yangakithi. Wena uma unenkinga noMvelase awumqoqwe imali uhambe novota. Nje lento abayenzayo i-wrong Mvelase kakhulu futhi. Yazi asithandeni umculo siye uqoma. Ukhulumile usomnandi. Ukhulumile nje kahle. Indaba yokuqoma emculweni asiyekeni phansi. Asiyekeni phansi indaba yokuqoma. Silandeleni umculo ngendlela efanele. Uma ungamuzwa isiqiniseko ukuthi uculo uyapi. Ngona uthule dani uthi ukhulume kuze kweqe. Akufuni nakube u-anti ekhaya. Uyambona lo anti lo ohluleke ukuyemendweni lo. Ukhulumela safuthi noma sokufika omakoti akhulumela ahluleke nokwehlisa. Ngeke man. Enye into ufuna si-understand ngoba nje lento bengiyifunda. Uyi-Red Nation. Angezwa mina? Uyi-Red Nation Siphiwe. Ngeke ujike futhi. Hayi nguzwe nje olimeni mfoka baba uthi hayi. Into engiqondisayo mina ngiqondisa ukuthi umculo asiwulandeleni bafowethu singachemi nomculo. Ngeke. Lalela saqede ngizokunikeza isithuba lapho. Mina ukhuzani uyabona esashaya zonke lezi ngoma zakhe ezisemuva ko 2000 from 2018 ngemuva.
anginankinga naye neyodwa. Into engizondayo emculweni ukukhuluma lokho okhona. Ukukhuluma okhona. Namanje uma ungathi ngidlala ingoma zakhuzani ngiyayidlala nginankinga. Into ekhona ngeyodwa. Asihlukane nokuqoma banewethu. Ukuthanda nawe uqome nomthandiyo. Angizwa mina. Uma fiswana awukukhuluma engazi ukuthi awumficanga ushamase la ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Yabo. Ngoba